Nina bakambomboshwa umnyamashikizela ishimpi yakhe nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazo kwizona indaba zethu esithi ngezihamba phambili namuhla. U-Ramaphosa uthi Uyabethemba beleka Mthaniya bafihlwe ngesizotha bewezokuthutha kanti bidle ngokujiya inkomfa ye-ANC. Umengameli we-ANC nomengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi unethemba lokuthi ubuholo obusha be-ANC kwisifundazwe KwaZulu-Natal buzoba-ke isibonelelo esihle ngokubuyisa uzinzo kanye nokubambisana kule nhlangano kulandela ukuthi ubambeke inkomfa bakwazi ukuxazulula izikhalazo ebeyifakiwe ngokushesha ngaphambi kokuba-ke kuqaleke le nkomfa okuyinto engavamile ukwenzeka. URamaphosa usholo ngesikhathi kethula inkulumo yakhe yokuvala inkomfa ebibanjelwe Olive Convention Center eThekwini. Ukungenelela kasihlalo omusha we-ANC lesi sifundazwe uSiboniso Duma ukhuza bebezama ukuphazamisa inkulumo kaMangameli we-ANC Cyril Ramaphosa yokuvala le nkomfa yikona okusizile ukuze akwazi ukuthula inkulumo yakhe ngokuthula. Ekhuluma uRamaphosa ungcoma amalungu e-ANC ngokusiphatha kahle kusukela kwaqala inkomfa ikakhulukazi kwizivumelwano ezithinta inhlangano wathi zonke isifundazwe uyafisa ukuthi zibukele kumalungu e-ANC bekade ethamelele inkomfa. I expect, comrades, that now as you are electing and you have elected the officials and you are electing new leaders, I expect that exactly the same will prevail, that you will forge unity and you will close ranks and unite, even though you might have had different perspectives coming to this conference. And I am sure you are going to do precisely that. Ukubuyisela izimpilo zabantu esimeni emva kokukhahlanyezwa izikhukhula ezahlasela ngo-April kuwona lo nyaka nakho kube yinto engasilanga ngaphandle kuRamaphosa njengoba ethe njengohulumeni bazoqinisekisa ukuthi bonke abantu abalahlekelwa amakhaya bayawathola izindlu ezibafanele. As we recover from the floods, our priority must be to find suitable accommodation for those people who are still in shelters. And there are quite a number of our people who are still in shelters who we still need to take care of. As we rebuild, we need infrastructure that is resilient, housing that is structurally sound, as well as being well located, so that from a special point of view, we no longer build structures or allow our people to build on ground that is unstable and ground that is also dangerous. Okunya kuvezile ukukhumbuza amalungu alenhlangano ngesibophezelo sayo sokuphucula izimpilo zabantu ukudala amathuba emisebenzi kanye nokuthuthukisa umnotho. Our focus must therefore be on the implementation of the radical transformation of our economy and society as set out in our National Development Plan, our 54th National Conference resolutions, and our 2019 election manifesto. These, comrades, are the foundation stones on which our plan is based, and they are the foundation stones on which we can engender transformation and economic growth. Kule nkomfa kuphinde kwakhethwa amalungu angu-30 esigungu sekomiti kodwa bengusihlalo we-ANC lesi sifundazwe sihlezi kalala akakhethwanga kuwona. Sibisi eThekwini. Kwembula kwempeswa esibhedlela kumshayeli wemoto eyashayisana naleyo eyahamba umndeni weyiphini kaNgqongqoshe kumnyango wezokuthuthwa kuzolonke uSindisiwe eChikhunga. Indodana yakhe unkosikazi wayo kanye nabantwana abane bashona engozini ke yomgwaqo. Bekuwusizi ke lodwa enkonzweni yabo yokufihlwa bibanjelwe lo scope escort. Ongqongqoshe beminyango kahulumeni kazolonke kanjalo nabesifundazwe bebeyingxenye yale nkonzo kanti ungqongqoshe wezokuthuthwa kuzolonke ufikele eMbalula ukhulume ohlangothini lukahulumeni. Kubikwa ukuthi wayedle amanzi amponjwana umshayeli wemoto edlule nemphefumulo yamalungu omndeni wakwaXaba amane okuyizingane zephini likaNgqongqoshe wezokuthutha kuzwelonke uSindisiwe Chikhunga. uChikhunga
Uqophe umyalezo wakhe ngaphambi kwenkonzo yomngcwabo. Sometimes even when you receive messages, you ask yourself, why me? Why kufanele kube yingane zami bezikulezo sport ngaleso sikhathi? You feel ukuthi ngoba bebedelile mhlambe ngeminute ngababa zakhe babelokho kufa. Ngiyafisa ukuthi afunde, and I'm saying kubo bonke, please don't drink and drive. This is what it does to families. Either to a family yalowo muntu ophuzile wangena emgaqweni wayofa, but also to families abantu asuke bengaphuzile khulekana ngaphuzi kodwa akekho ubulawa umuntu obephuzile namuhla siyakhala ngaye. Uchazwe njengomuntu obekholwa futhi ewuthanda umndeni wakhe, umufi ukhuleka inxaba. Ukhulekana ube uthanda umndeni wakhe futhi ewunakekela njengoba sibuka nethombe kuhlala kujatshulwe. Izingane zakhe zonke ubezifundisa ezikoleni ezithe ukuthi bangcono, angisho ukuthi khona ezingekho ngcono, kodwa bezithe ukuthi ngcono. Uzithutha yena self aziyise esikoleni, akazifaki kumalume. Usuka ekhaya ashiya ingane esikoleni ngokuhlukana ecrash kuphi ahambisa unkosikazi wakhe, ntambama ubuya nonkosikazi uthatha ingane uyozifaka endlini ngendlela umndeni wakhe abe unakekela ngakhona every day. Ungqongqoshe wezokuthutha kuzwelonke ufikile Mbalula uthe kwaba isibhicongo sengozi lena. What we know is that it was a head-on collision. It was a terrible accident. When those who passed away, law enforcement had to use life of jaws to get them out of the cars. We know that there is one person who survived and all the children and the driver passed on. And all what we can see was pizza boxes. That was all. It was indeed a terrible accident. And it affected one of our own and in the Department of Transport. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgongondlovu. Umhlaziyo ozimele uThobani Zikalala uthi ungenele ukhetho lokukhethwa kobuholi kaNomsa Dube Ncube ngokuzimela engahambisani nahlangothi oluthile njengoba begaqeleke isikhundla sokuba kuhlalo weANC KwaZulu-Natal ikhona kanye ukumenza wagcina engakwazanga ukuhlanganisa kesibalo sabantu abaseka igama lakhe ukuze ezokwazi ukungenela ukhetho. Ngaphambi kwalenkomfa igama lika Dube Ncube belivela kumagama abantu abebephakanyiswa okuthe uma ngabe sekuqhubeka kuhlelo lokuphakanyiswa kwamagama abantu wakhala ngaphansi kuhle kwentshebe yakaMashu kodwa ke wakwazi ukubuya njengelungu lobuholi bekomiti lesifundazwe. Mbule ekhaya sinomfokazi Zikalala okuyena esobheka kabanzi ukuqala kwayo lenqongothela ukuswango lehlanu kwaze kwashaya nosuku lwangesonto nanjengoba umengameli weANC umnumzane U-Ramaphosa ekwazile ukufika ukuzokwethula inkulumo yokuvala yona lenqongothela. Mfokazi Zikalala siyakubingelela siphinde sikwamukele. Bengizofisa nje ke sibheke ukusuka nje kokuqala kwayo lenqongothela ukusuka ngosuku lwangolwesihlanu umgqibelo kuze kuba kushaya usuku lwangesonto. Ngiyazi iningi izinto ezenzakalile. Qala kwaba neprotest kwebhaya abahlali baka Ward 91 eHammersdale eMpumalanga bebekhala ngokuthi kunama delegates akhona soka lapha ewadini yabo bebengawazi ukuthi akhethwe kanjani. Kwaphinde futhi siyazi ukuthi enkundleni zokuxhumana belokhu uvela amaslate amaningi ahlukene kodwa okuthe makushaya usuku lokuthi kukhethwe noma kuphakanyiswa amagama zajika izinto. Mhlawumbe singayibuka kanjani nje lenqongothela? Mhlawumbe iso lethu lizothi ukukhongolose ukhombusile ukuba nenkomfa mhlawumbe impumelelo kodwa nje siqaleni la kokuqala ukuthi ama attendances amadala starting late
by more than 8 hours. Siyakhumbula ukuthi bekumele inkonzo iqale ngo-10 kodwa mhlawumbe icishe yazaqala ngo-6 ntambama. Sibonile kuphakama umama uNomusa Dubo ongakwazanga ukuyithola isupport enough ukuthi akwazi ukungena kwibhalo. Mhlawumbe ke futhi into mhlawumbe emshayela umama uNomusa Dubo ukuthi akakhomisanga ukuba nesayidi asolve nayo noma asebenzisana nayo kodwa ube umuntu ofuna ukuvela njengomuntu o-independent of factions. Esimene esinjenanele ngoku-understanda kwethu indlela ukhongolo sihamba ngayo kuba nzima kakhulu uma uzoqhamuka njengomuntu o-independent. Isikhathi esiningi kuyokufanele ukhethe isayidi, ungakhethi isayidi kamama uNomusa Dubo ecanga ukuthi kumlimazile ukuthi angakwazi ukungena kwibhalothi yalabo abazokhethwa. Uma kungukuthi umnomzana uZikalala ongundunankulu akasaholi iqembu, uzokwazi kanjani ukuhola uhulumeni kube usihlalo wakhe chair of chairs legislature ukuthi ungaphezulu kwakhe. Ezinye zama dynamics mhlawumbe ezingacreate a bit of instability. Mhlawumbe into ebingadingeka ukuvumela ukunderstanda nokumanage le process yalento abayibiza nge two stage of power. But I think ANC into enkulu ekumele iyenze going to its policy conference kulo June nango December in its national elective conference is to have a real serious conversation about party and state. Where do the lines get drawn? Because inkinga ebakhona ukuthi phakathi mhlawumbe umzwile umongameli emekhuluma ispeech sakhe esiningi sikhuluma ngohulumeni nema-programs kahulumeni, asikhulumi about the challenges that the ANC are facing and how he thinks those challenges must be solved. Now into eyenza lokho ngoba upresident we-country upresident we-ANC. Yena kumfokazi Zikalala abesikade sikhulumisana naye sibheka nje noma sesigoqa yona inqongothela ye-ANC enokhiqale ngalo usuku lwangolesihlanu nanjengoba sebungenileke ubuholo obusha. Ngutebogo Sibisi eThekwini. Lo inhloko yomnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal uNkosinathi Ngcobo uthi izimbili kuyifundi abakhathazekile ngokuthi ngenzeka zingatholi imphumela abazikalele yona uma ngabe sekuphuma imphumela kaMatriculation yalonyaka. Ufuze usho kanjena njengoba ke lo mnyango usoqala kumkhankaso wokuqhuquzela abafundi baleli banga uba baqinise kakhulu ekufundeni kwazise ke zingaphansi kwekhulu kuyinsuku eseyisela ngaphambi kuba ke behlalele iphepha lezivivinyo zabo zokuphela kwalonyaka. Lo mkhankaso wethulwe ke namuhla esikoleni samabanga aphezulu isivananda Technical High School kwaMashe eThekwini. Zingaphansi kwekhulu insuku eseyisele ngaphambi kokuba bafunda benze ibanga leshumi leli bahlalele izivivinyo zabo zokuphela konyaka. Kwethulwa umkhankaso ohloswe ngawo ugqugquzela ukuyinikela kubafundi baleli banga loyo oyinhloko yomnyango wezemfundo esifundazweni uvezeke ukuthi ngemumva kokuvakashela izifunda eziyishagalolunye bakhathazekile ngezimbili zazo kepha-ke bazoqinisa kakhulu umkhankaso kuzona ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi ke kuqambe kufika lesi sikhathi sezikulungele ukubhala. What we have observed in the districts that we have been to is that there is hope that there's going to be improvement. Of the 9 districts that we have visited, I think we are concerned with only about 2 or 3, but even those who are going to be, supporting them and ensuring them that laba bafundi bayiqembu labafundi abafunde ngaphansi kwezimo ezinzima kusukela ke kuhlasela igciwane icorona eminyakeni emibili edlule kwaphinde ke kwahlasela ibhelu nazo ezaphazamisa ukufunda kanti ke baphinde baphazanyiswa izikhukhula njengoba ke kuzokhumbuleka ukuthi iningi lezikole lachaphazeleka. Omunye wabafundi unxusa ke oza kwabo ukuba bayimisele. As draining as it is, we still put up our energy and everything that we have to make sure that we pass and get good marks each and every term. Now that we're 100 days away to write our exams, it's more draining and more pressure now. So it's very important that we focus, we dedicate ourselves to our works, read, study. All the time you get, just make sure that you study, and I promise you, the good results are coming your way. And we need to go to those varsities. We need to make our parents proud. We need to make the world proud, and we need to show the world who's boss. Really, this is who we are, the matriculants of 2022. Lesi sifundazwe sayibekela ukuba singenzi ngaphansi kuka 80% kwimphumela yanonyaka, kanti ke umnyango wezemfundo kuleli uthi ke lo mnyango unazo izinhlelo zokubhekelela abafundi okungenzeka baphazamiseke ukuyobhala njengokugula nokunye ngenhloso kwenza isiqinisekiso sokuthi kamukho umfundi ongabhali. Bakhona abaregister bangabhali. We find them in the system every year. So city don't do that. Once ufike hlala ubhale abanye babhala baseyibhedlela. Siyabasiza noma yikuphi laba ababhala kakhulu.
abanye siyazi ukuthi sihamba sobathola emajele sibanikeza ama-exam papers babhale. Into ebalulekile nje ukuthi ubhale uthole umetric wakho, ngoba baningi esibabonayo ababuyayo bafuna ukubhala umetric. Sekudlula iminyaka eminingi babona ukubaluleka kwayo. So sithi uma ugrade 12 manje yenza konke okusemandleni akho ukuthi ubhale ube at least umetric wakho. So izama ukuthola ama-participation papers because azokusiza ukubona ukuthi i-exam ima kanjani, iphuma kanjani, ama-questions abuzwa kanjani. Okunye-ke kuloko ukuthi uzinakekele, ungayenzi izinto ezokwenza uzithole ulimele, uthole ushonile, into ezinjalo, njengoba sibona abanye abantu abasha abangaphili isikhathi eside indaba ye-risky behavior. Kodwa-ke nasemndenini ngisacela ukuthi sisekele intsha yethu. Without support, they can't go far. They need motivation, they need support, they need guidance. ABENGOZI.1KZNTV, kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ake sithi ishelele eyitolo siyabuya mbukele neindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukelene nabakambomboshe omnyama ntabukela indaba ze1KZNTV nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili namuhla. U-Ramaphosa uthi Uyabethemba beleka Mthaniya bafihlwa ngesizotha bewezokuthutha kanti bidle ngokujiya inkomfa ye-ANC. Imeya kaMasipala uMhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uXolani Ngwezi uvule ngokusemthethweni indlu yomndeni wakaGumede kwandaya kwa-22 esikhaleni obuhlala endlini engekho esimene ebingawa noma ke yinini. Ekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV uGogo uLindiwe Mthembu uthi uswela amazwi okubonga ngokwenzeleka uMasipala njengoba ngaphambilini bebephoqele ukuthi bahame ngezinyawo kuze kuse uma ngabe kuna imvula. Lena ke yindlu yomndeni wakaGumede entsha ceke evule ngokusemthethweni lo oyimela kaMasipala waseMhlathuze uXolani Ngwezi. uNgwezi uthi ke kwamthinta kakhulu ukubona isimo sendla lomndeni edlula ngaphandle nokuyinto ke bilokhu ihleli enhlizweni yakhe ukuthi ke ngelinye ilanga kube khona usizo olutholayo lomndeni. Loyamuzi masenihlonza bazothola ama-food parcel. Ngicela loyamuzi ningawushiyi ngaphandle. Lokho wahlala lokho ke lo muzi enhlizweni yami ngubona ngangakaze ngingene noma ngikhankasa noma ngawubona nje ngidlula ngemoto. Wahlala ke lo muzi ke nokutheke sengikhona eofficeini sengumeya. Ngacabanga ukuthi makuthiwa khona umuntu othi ufisa ukunikela ngendlu ekhomba nendawo ayefisa ukuyinikela kuyona ngase ngithi hey kodwa isimo kunesimo engisaziyo esilaphe wa22 engingacela ukuthi sisinake. Sabamsana ke nabasebenzi bonke bomkhandlo ikakhulukazi abasebenzi uCOO nabasebenzi baba special programs nabo bonke abanye ukuthi ke sifike la ekhaya kuzokwethula ke labo bebezolekelela ngokwakhe indlu. Ngithokoza kakhulu ukuthi lo muzi uNkulunkulu awubusise ngendlu. Sengiyoke ngilala ubuthongo namhlanje ngoba ayikho into engiqwashisa njengokwazi ukuthi kunabantu abalala phandle empilweni yami. So ke mangithola ithuba lokuthi ngenze umehluko ngishintshe impilo zabantu kufanele lokho ngikwenzisise. Indawo yasesikhaleni ingenye ke izindawo eyeke ithinteke kakhulu uma kunezimvula ezinamandla kanjalo ke nesikhukhula. Nalomndeni ke ungomunye yemndeni ukuthi ke makunezimvula kuphoqeleka kuba ke bangalali ngenxa ukungena kwamanzi endlini. Lendlu ke izoba usizo olukhulu kulomndeni. Indawo le esikuyona yasesikhaleni indawo ukuthi ma izulu line kakhulu bese iaffecta kakhulu indaba zekhukhula. So ke nginaso isiqiniseko sokuthi ukusuka namhlanje kuya phambili umama akaseyuthi ma izulu linele lingene endlini yena ame ngeenyawo. Malina izulu yaniyobelele ngoba kufakwe ne-ceiling board nje ngikholwa ukuthi uyozwe ekseni ukuthi izulu belina ngoba umsindo kathayela akazukuzwa. So ke siyambongela kakhulu njengoba ngisho nje isimo abebhekene naso bese sibe kakhulu. Uma ubheka isimo sendlu sangaphambilini uyabona ukuthi ke bekuguphi ngempela. Ugogo uthi ke uphumile eGibhithe sebezokwazi ukulala bekhululeke njengoba ngabaphambilini bebesabeleke impilo yabo ukuthi ke indlu ingasiwele phezulu kwabo. Kusho ukuthi nje sonke sibangake so 10 sonke
endlini eyodwa kade sihlala khona njengoba kade ungena amanzi kade sima ngenyawo bantanami kade sima ngenyawo siwakhukhula amanzi siwakhipha endlini kade ukuthi kulunyaka oluphelile lana izulu malini izulu ifridge laba ngaka amanzi abangaka sima ngenyawo singathi sizoshona phi amanzi endlini siwakhipha amanzi waphuma amanzi akasala kawoma sabuyisela impahla ingubo ziba amanzi intente sikhipha phandle zishayela umoya ziwome phinda siqala siyingenisa endlini emkhandlini ngizobonga emphakathi ngibonga emhlathuza ngibonga nje imeya njobe seyikhulumile konke kusekwenele enhlizweni yami ngibonga kakhulu endaweni la ngihlele khona kaNdaya nje ngabonga nje konke akukho longisola khona abantanami uNkulunkulu anganibusisa la nithathe khona kuyande qhubekela phambili kulomndeni kaGumede ngendlela osingathe ngayo. Umeya ube esedlulile enkundleni yezemidlalo ekuyele indawo yakaNdaya nalapho ke enikezele ngamaphasela okudla alinganisela ke ekhulwini. Let's gaze Ekzn.Bafihlwe mina nginkusamukeliso Ngqulunga ngibika ngikwaNdaya esikhaleni. Umfundisi webandla lamaNazaretha asebuhleni uJoseph Mhlongo uthi sekuyisikhathi sokuthi kaManazaretha anikezwe iholiday ngomhla zi-10 ke kuMashi nokuwusuku lapho kwafika ngalo ke umprofeti Isaiah Shembe umqalo wendlela. Ekhuluma ke neziko lezindaba le1KZNTV uNjomana kaMgabhi uthi inhlangano elisana nokungahlonishwa kwamalungelo ezenkolo iCRL Commission kumele ibhekisise lesi sicelo sabo. Abebandla lamaNazaretha kuleli sebephakamisa ukuthi nabo bacela ukuthi banikwe iholiday labo langomhla zi-10 kuMarch nokuwusuku abaliqhakambisayo kwinkolo yabo yobuNazaretha njengoba kwafika ngalo umqalo wendlela Shembe. AmaNazaretha athi nawo akanikezwe lolu suku njengezinye izikolo ezikhona kuleli ezinawo amaholiday azo. Sithi-ke asicele uhulumeni ukuthi mhlambe akasiniki ngoba singacelanga. Siyacela ukuthi ongenani kube khona usuku olulodwa hayi oluzoba iholiday likazwelonke. Olzoba iholiday lomuntu oyilunga leNazareth Baptist Church ukuthi namhlanje mina ngikhumbula ukuthi kwiNazareth Baptist Church kwenzeka ukuthi ngicabanga ukuthi ke okuyilona solo sihlanganisa kakhulu sonke uMarch 10 ka1910 lapho khona uShembe eqala ukufika la ezokhuluma indaba yobuNazaretha abakhethwe ubuNazaretha. Abekhomishana ebhekelela amalungelo ezenkolo kuleli bathi ziningi izicelo sesifakiwe abezenkolo ezahlukene nabo abafuna ukuthi babe namaholiday abo. Lenhlangano iveza ukuthi isazohlala phansi nohulumeni ukucubungula lezi zicelo. Ziningi izinkolo bese zivele ngaphambili zikhala ngamaholiday ekhona weSouth Africa kuyo mhlambe kuphela inkonzo yamaNazaretha. Mhlambe iCommission esasesikwenzile sesihleli phansi ngoba sihlalile sayixoxa ukuthi amaholiday more especially ama-holiday wezenkolo affecta ama-religious organizations or religious institutions amaningi. Sasesibona-ke ukuthi esasikuphakamisile ukuthi kungenzeka yini ukuthi inkonzo nenkonzo kube ukuthi inikezwa usuku lwalo okungelalo. Kuzokhumuleka ukuthi kuwe kwaba nemvunge ngamaholiday enkolo yobuKristu akuyikhalenda la kuleli. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Kuyaqhubeka ukukhonjiswa komdlalo weshashalazi Sarafina eThekwini oqala emhla zi-15 kuye phezulu nokuzoze kuphele umhla zi-3 kuMandulo. Umlingisi osemkantshubomvu uMavuso Magabane uthi isasasa eliboniswa umphakathi ngalomdlalo kwakumele ligcine ngawo kuphela njengoba kuningi okungafundwa ngabantu emidlalweni yeshashalazi ongaba nezisombululo ezinkingeni ezibhekene nabantu ujikelele kanti futhi ke uvundulula ke namathalenta amasha entsheni. uMagabane usho kanjena ngesikhathi ke kuqhubeka umbukiso walomdlalo ePlayhouse eThekwini. Ubuye ngesasasa umdlalo weshashalazi ususelwe egamekweni ezanzenzeka ngesikhathi sobandlululo kuleli iSarafina. Lo mdlalo ubuye maphakathi nenyanga uNtulikazi kanti ke ukubuya wawo kuthokozelwe yiningi kubalwa phakathi nomlingisi ophinda abumdidelo wemidlalo uMishek Mavuso njengoba ke ethi kumele yesekwe ngakho konke imidlalo yeshashalazi. Baleka kakhulu ukuthi sibuyise iculture theater eSouth Africa. And ama-musicals anjengalawa ngiyacabanga ukuthi wona azoqoqa abantu because iSarafina akusinto yamanje. It is so fun ukuthi nentsha yamanje mayicabanga ngo-1976
bacabanga iSarafina bacanga ukuthi iJune 16 iSarafina. So it says ikhombisa indima eyenzile ekufundiseni nokwenza awareness in terms of history of South Africa. Abantu they must understand ukuthi izitori zethu more than incwadini sizithola theater, because we have theater practitioners ababhala zonke izitori nama history enzekile la eMzantsi Africa, not just eMzantsi Africa kodwa umhlaba wonke. And I think theater is the best way ukukhuluma lezo izitori. And the beautiful part about it ukuthi we're using music and dance to tell the story, and you can't separate the two. As abantu abamnyama, as South Africans, when we celebrate we sing, we dance. When we mourn we sing, we dance. When we toy we sing, we dance. So leon to isekazini kithi. So it's beautiful ukuthi when they come here they will learn about the history of South Africa, but not just abantu abahleli lapha baxoxa, but with beautiful music, beautiful melodies, dance emihle. And I urge young people to actually come and watch it theater. Lo mdlalo wabonakala okokuqala eshashalazini ngonyaka u1987 eMarket Theatre, kanti ke kusukela lapho kawubangi usabheke emuva yize ke uyowaphazanyiswa umvalelandlini lakuleli ebelekiwo ngenxa ke yegciwane icorona. Usuke wakhonjiswa nasemazweni aphesheya kubalwa phakathi iNew York, kanti ke kokubonakala nabalingisi baphesheya kubalwa phakathi uWhoopi Goldberg nezinkakha ke ezifana noJohn Kani kanye ke noLeleti Khumalo. Kulonyaka ubuye nabaqondisi abasha, kepha ke uMbongeni Ngema usekhona. Abebewuthamele baphawule kanje. Ngijabulisile ukuthi ngisithola ngesikhathi ngesiqaleni kudala ukuthi ngiyibone ise-stage ngayi-catch up ise-film. Ungijabulise kakhulu ukuthi ngibe ingxenye yayo ise-stage. It's also interesting to see young performers that are emerging from KZN taking on a big theatre stage like a opera. The show itself, very vibrant, it's still very relevant, and it's got that nice rhythm that will never fade away. So thank you to all that are involved and all that are making it come alive, and for it to continue spreading the message that it does. It is a South African classic. We want it to be taken to the world. Loyo ke owake wadlala indawo ephambili kuwo lo mdlalo uthi ke ubambe iqhaza ekuvuleleni ke amathuba amahle iningi labalingisi. Being part of Sarafina, or specifically just being Sarafina as a main role, I had an opportunity to be taken more seriously in terms of the acting side of things, and being able to get more agencies or get into agencies. And obviously, you know, your CV as well, it's got in a weight now, you know what I mean? The profile is quite great. So there's not just with me, I saw that those that I worked with in the previous time, that I see more often of them on TV doing commercials and also doing soapies and other dramas and everything, which is quite great. You know, it's got weight. Sarafina's got weight, and it gives you this huge, big, delicious profile. ABENGOZI.1KZNTV kube kuntombi khona mvubu eThekwini. Sivumele mbukeli siye etolo sophinde futhi sibuye nezinye zeindaba zethu. Asiphinde sibonge sinamukele nisabukele indaba ze1KZNTV. Nazo ke zona esithi ngezihamba phambili namuhla. U-Ramaphosa uthi Uyabethemba beleka Mthaniya bafihlwe ngesizotha bewezokuthutha kanti bidle ngokujiya inkomfa ye-ANC. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo R16.75 kuyidola laseMelika libe ngu20.16 kupondo waseBrithani libe ngu17.12 uma liqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime $1,729.87 ounce, kuthi intengo kwalo ongahluziwe yona ime $103.20 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kulindele ukuba ke yamukela ngenhlokomo iBanyana esikhumulweni sezindize OR Tambo eGoli emva kuba ke ngompetha komqhudelwano weWomen's Africa Cup of Nations. iBanyana ke ibhambabule kabuhlungu osokhaya eMorocco ngamagoli amabili kwelilodwa ngomgqibelo kusihlwa. Leli qembu eliqeqeshwa uDesiree Ellis liqophe kumlando ngokunqoba lomqhudelwano emva kokufika kwamanqama amahlandla ayisihlanu. iBanyana kulindele ukuba ke itheleke kuleli osukwini lakusasa ekseni. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka.
Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvuba amamponda isabo kuyahlelo kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.